Hey, greetings. Welcome to Podcast Radio and Stuff. Kamalam Gundogozo Chapa. In this beautiful summer, we are having very hot days in Durban. You know, Ngomhlaga 16, it was so hot, and it was a public holiday. I don't know where you were, but it was just hot in KZN. And kwakushisa kakhulu. Thank you so much for subscribing and for loving umsebenzi esiwenza uSinontobeko Khuluse. He's not around today, but there's something in my mind, you know, so I just wanted ukuthi ngikhulume namhlanje. So ngase ngidecide ukuthi angithathe izinto zokurecorda ngibeke phambi kwami sikhulume. Angiqale ngalokho. Ngithanda ukudlulisa okukhulu ukududuza kumndeni ka DJ Waras. Is a former Kakasi FM drive presenter. When they drive your Kakasi FM, he was doing a beautiful job with Kakasi FM. But akagcinanga nge drive your Kakasi FM ubephinde abe khona kwi SABC 1 on a Friday night enza ishow ebizwa ngokuthi Live Amp. Simaze kakhulu lapho uDJ Waras. But over and above logo bephinde abe usoma business and I'm a business interest ahlukahlukene. And of course we are all aware now ukuthi bephinda bene business lonogada and ubekade one of the hijacked buildings in Johannesburg. Unfortunately ngomhla 16 December sasijabulile kodwa lashona ilanga singasajabulile sesithola indaba ezibhlungu ukuthi umfowethu akasekho emhlabeni uDutshuliwe wadlula emhlabeni. So kubhlungu kakhulu, but ke kade ngilalele commissioner wamaphoyisa General Fani Masemula bengimlalele ekhuluma eindabeni on Friday. Yes, it was on Friday ngomhla ka 19 njoba mina ngirecorda namhlanje ngo Saturday. Ethi yena baseyithendeni zomuntu thizeni ozoboshwa mayelana nokushona kuka DJ Waras. Uthi ke General Fani Masemula umuntu osolakalayo ngokubulawa kuka DJ Waras umuntu owaziwayo, and uthi ukuboshwa kwakhe sekuseduzane kangangokuba silindele ukuthi mhlambe ngomsomluko sizobe sesinokuthile sesikuzwile ukuthi ubani lo ekukhulunywa ngayo. Kodwa ke ngithanda ukusho nje ukuthi Tutu emndenini wakhe nabangani bakhe kade be close kakhulu naye, bengekho close mina personally naye, but indoda ebengiyazi imisebenzi yakhe emihle, so ingakho sithintekile sonke esikwi industry ikakhulukazi yezokusakaza. Angidluleke lapho ngiye kweyesibili, iyona ke le sengikhuluma ngayo engenze ngafuna ukurecord. Kakasi FM versus Ukhozi FM. No, bafethu bayenza iradio ibe mnandi. Futhi ngithanda ukuthi kudos to iKakasi FM. Ilona eliyenza iradio ibe mnandi kakhulu. Now nali iqiniso, noma yini ephathelene ne-entertainment ihambisana nokuncintisana. Ungangeni kwi-entertainment mawukusaba ukuncintisana. That's it. You can't be modest mangabe ukwi-industry ye-entertainment. Ufuna ukuba umculi, emculweni kuyancintiswana. Ufuna ukuba i-actor, actress, kuyancintiswana. Ufuna ukuba u-DJ, kuyancintiswana. The same thing applies when it comes to imsakazo. Imsakazo iyas-entertainer. Therefore, imsakazo inokuncintisana. And right now, iKakasi FM livele lenza enye into. Mongena kwi social media, they are all over social media as iKakasi FM. Lenzini kusukela ngomsomluko kuza kulesihlanu lwayizolo, iKakasi livelela inviter Mr Magic, the legend, uLinda Sibiya as a guest presenter kwishow yasekuseni ka Felix Nomini, The Uprising. Bamema ukuthi azosakaza nabo. Kwavele kwanyakaza iKZN because they are a KZN radio station. Now akekho umuntu ongazi ukuthi when it comes to radio uLinda Sibiya uyathandwa futhi uLinda Sibiya uyahlonishwa. Mawuthi uyabuka ku social media wonke umuntu uposta ama video, uposta ama clips kaLinda Sibiya, abantu ba excited.
Then ke baqala abantu bakhuluma bathi igagasi nje malingasifakela uLinda Sibiya ngomhla ka31 ebusuku December asihlukanisele unyaka siyobe silapho sobe silalele lona. Now uzokhumbula ukuthi kwi-tradition yoKhozi FM uLinda Sibiya uyena obehlukanisa unyaka right up until wahamba kuKhozi FM, and abantu bebethanda istyle sakhe kakhulu. Ngingomunye wabantu akade bemlalela kakhulu mengabe ebusuku ezohlukanisa unyaka. Now Linda Sibiya then igagasi la ngena kwi social media lathi sinikeze 10,000 likes ngolesihlanu ekseni. Uma usinikeze 10,000 likes sizomfaka uLinda Sibiya ngomhla ka31. I believe ukuthi kuthathe less than an hour khona ngitshele ukuthi kube u20 minutes, but ke kuthathe less than an hour ukuthi bawuhlanganise u10,000 likes kwangena uAlex Mthiyane emoyeni kwi-breakfast show kwaba ne-confirmation njalo ukuthi uLinda Sibiya uzobe gijima noFelix Hlophe no Sel Beyonce ebusuku umhla ka31 behlukanisa unyaka. It's gonna be fireworks. Njengamanje wonke umuntu uyaposta ke uthi siqishe ngakwiGagasi FM ngomhla ka31 ebusuku. Aliqali ke iGagasi ukwenza lento yokuncintisana. Earlier on this year kuthe kungalindele umuntu iGagasi FM lavelela hlwitha uSel Beyonce kuKhozi FM obekade enza iDrive noChatha lamthatha lazomfaka kwiDrive yalo wangena noDJ Spay no Names sebeba u3 lapha kwiDrive. Nalapho futhi iGagasi went all out to make sure they make noise about it. They make sure ukuthi they attract attention. Ngaleyo ndlela ngithini ngithi this year 2 Gagasi FM 0 uKhozi FM when it comes to kuncintisana. They are doing well, and this is what we like. Ngoba i-radio, it's all about ukuncintisana. It's all about ukungasali, ukuncintisana. Angeke ngibuyele kulona ukhozi njalo ngoDecember liye lithi siyayijika lento. Ngiyakhumbula ukuthi many years ago, about 10 years or so ago, lali invite ama presenters akuma community radio bazo co-hosta nama presenters angaphakathi asemadala emsakazweni. Ilapho esezwa khona abasakazi abaningi bakuma community radio bethola ithuba khona kuKhozi FM. Kwahamba ke lokho kwaba nezinkulumo ezithile ezadala ukuthi igcina iyekwa leyo ndlela. So indlela ke besijwayelekile belenza ngayo uKhozi bese lenza nje ukuthi ngoDecember abasakazi liyabaswapha lingabafaki ngendlela esijwayele ngayo. So lapho uzothola umsakazo obumaze ngena ngesonto engena phakathi nezinsuku, umsakazo omaze kwi-breakfast show engena ngesonto, umsakazo wasebusuku engena emini njalo njalo. Na this year lenze into efanayo, kodwa this year kunomehluko indlela benze ngayo. Umehluko wokuqala abawenzile, asazi ukuthi ubani owenza i-breakfast, ubani owenza i-drive, ubani owenza i-midday. Kuyashintsha usuku nosuku ukuthi umuntu ungena nini. That is one into engiyinakile. Okwesibili abakwenzile baletha abantu abama-influencers in different social media platforms. Ngiye ngabona nje uMakathabo Simthande Miyeza siyamazi udume kakhulu kuyinkundla zokuxhumana, ingqothovu yomfazi. Sike sambona naye kade ekhona kuKhozi FM. Baningi engibabonile, but ke ngikhumbula yena ngoba ngigcine ngilalele ishow abekade yenza noZimdola khona kuKhozi FM. Now anginankinga ke nalabantu ababalandile ukuthi kuzo add flavor njoba ngithe umsakazo uyancintiswana, so to add flavor is good. Kodwa leyo ukuthi singazi ukuthi ubani uzongena nini kanjani, angizwa kahle. Into edala ukuthi ngingayizwa kahle, uma umuntu othanda ukulalela iradio uyathanda ukwazi ukuthi ubani uzongena nini, yabo. So uyathanda ukwazi ukuthi mangithanda uSithandwa Nzuza, ngiyathanda ukwazi ukuthi okay njoba kuyi-festive uSithandwa ungena kwi-drive. Ngiyathanda ukwazi ukuthi mangabe ngithanda uChatha, njengoba kuyi-festive uChatha uzokwenza i-breakfast, njengoba kuyi-festive uSigqemeza uzokwenza i-gospel show yango Sunday, yabo. Uyathanda ukwazi lokho. Then ke sekuzo-edwa ama-spices ke ama-guest presenters, that is fine. Ngoba manje mangabe ungasazi ukuthi umsakazo wakho umthanda uzongena nini, angizwa kahle. But ke maybe abanye abantu banombono ohlukile kumina.
Manje nansi ke i-challenge ebheke kulango uMagaye uCele insizwa ephethe izintambo lapha nezo programs manager. Unesikhathi esincane to think very hard ukuthi le nselela seyiphonselwe igagasi ngomhla ka31 yena uzokwenza njani, uzobophela kanjani kulo lahlelo olukhulu lokuhlukanisa unyaka. Ndosi Gagasi FM liphethe uSel Beyonce, liphethe uLinda Sibiya, liphethe uFelix Hlobo. Silinda ukuzwa kuwena ke ndoda amadoda, wena ubani ozosinikeza yena ukuthi uthi asikhetheke njengabalaleli ukuthi siya ngakuphi. Angifuni ukuthi ngithi abantu abakhethe manje, ngifuna ukuthi abantu abakhethe uma ususitshelile Magaye ukuthi wena uzobuyibophele kanjani ngomhla ka31 ebusuku. Kodwa ngihlale sengiyibuzela ke kuwena obukelayo, usuyenzile i-decision yakho? Ugqishe ngakuyigagazi vela usashintshi noma usafuna ukuzwa ukuthi ukhozi lona lizothi kum kanjani? Sesivala kwingoma ezohlukanisa unyaka, siyavota njengamanje, kuyakhethwa ukuthi yiphi ingoma ezohlukanisa unyaka. Ngike ngabonaka ukuthi bathi ingoma kaUmafikizolo lo Ncengo Nyoko bathi ihamba phambili njengamanje ngamavoti lapha kuKhozi FM. Ngiyazi ukuthi iyona ehlezi exciting ukuthi ngale kuKhozi ubani ozohlukanisa unyaka. Asazi ukuthi kugcina kwenzakaleni, zisangajika yini izinto, kodwa njengamanje bathi nje abantu ngeke ngincingi basho njalo. I-podcast radio and stuff, igama lami nguNtokozo Chapha. Akube mnandi bafethu, uDisemba sipholile.